Babonamandla egameni lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha, sisondela emasangweni ezulu ngokukhulu ukuyithoba, siphakamisa igama elingcwele, igama likaJesu, igama elingamadoda asiholayo, igama elokuphila kwethu, igama elingukukhanya enyaweni zethu. Manje Nkosi sithi alikho igama elihle njengalo. uNkulunkulu wethu, uNkulunkulu namandla, nangalesi sikhathi sizokhuluma ngezwi lakho. Khuluma nathi Moya Ngcwele, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bazalwane, ngiyanibingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje ngizokhuluma ngencwadi kaJohane, inesahluko esisodwa kuphela. Ngizoqala laphana evesini lesine ngize ngiphelele evesini leshumi nanye. Uthi, ngithokozile kakhulu ngokuba kubantwana bakho ngifumene abahamba eqinisweni, njengalokho samukele umyalo kuBaba. Nakalokhu ngiyakunxusa, Nkosikazi, kunge ngokungathi ngikulobela umyalo omusha, kodwa lowo esinawo wasekuqaleni, ukuba sithandane. Yilolu-ke uthando, ukuba sihambe ngokwemiyalo yakhe. Yiwo umyalo ukuba nihambe ngawo, njengalokho nezwa kwasekuqaleni. Ngokuba abakhohlisi abaningi baphumele ezweni labo abangamvumi uJesu Kristu ukuthi uzile ngenyama. Lowo ungumkhohlisi nomphikisi uKristu. Ziqapheleni nina ukuze ningalahlekelwa ngesikusebenzileyo, kodwa namukele umvuzo opheleleyo. Lowo oweqisayo engene ekufundiseni kukaKristu akanaye uNkulunkulu. Ohlezi ekufundiseni lowo unaye uyise neNdodana. Uma kufika umuntu kini engalethi lokho kufundisa, ningamamukeli endlini yenu, ningambingeleli, ngokuba umbingelelayo uhlanganyela naye emisebenzini yakhe emibi. Namuhla bazalwane, ngifisa nje ukukhuluma ngalamazwi asevesini leshumi neleshumi nanye. Athi uma umuntu efika kini engalethi lokho kufundisa, ningamamukeli endlini yenu, ningambingeleli, ngokuba ombingelelayo uhlanganyela naye emisebenzini yakhe emibi. Kubalulekile bazalwane ukuthi siqonde, siphinde siqondisise ukuthi leli yizwi likaNkulunkulu elingamazwi akhe uqobo. Kufanele sililalele, kufanele siqondisise, futhi kufanele silenze. Lapha uJohane ukhuluma ukuqala ngothando. Uthando lwethu esilibonisa kuNkulunkulu ngokwenza imiyalo yakhe, nokuhlala, nokuzinza, nokukhuthazela ezifundisweni zakhe. Uphinde uyasixwayisa ukuthi baningi baphumile abashumayela uKristu babo. Bazalwane, kuzomele siqonde lokhu, ukuthi baningi abayoza ngezwi, abayothi likaKristu kodwa ngelona, bengabaphikisi bakaKristu. Kufanele siphinde siqonde ukuthi
Akuyena wonke umuntu othi Jesu Jesu noma obiza igama likaNkulunkulu ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Kufanele siphinde siqonde ukuthi baningi onkulunkulu balapha emhlabeni. Yingakho masikhuluma ngoNkulunkulu wethu wasezulwini sithi he is the Lord of Lords. He is the King of Kings. He is the God of gods. Because there are gods and there are kings and there are lords. But he reigns supreme above all of them. So, kunonkulunkulu basentabeni, kunonkulunkulu basemanzini. Siyabazi bazalwane, abantu bayabasebenzisa ukuthola amandla angaphansi komhlaba, angaphansi kwamanzi, aseyintabeni. Kodwa lo nkulunkulu esikhuluma ngaye uyena mdali wezulu nomhlaba. Konke kwavela ngaye, uyena ongulizwi. Owayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabi bikho. Owayekhona ekuqaleni umhlaba ungakabi nesisekelo. Uyena-ke lo esikhuluma ngaye. Athi la uJohane abazalwane abaqwaye abazalwane ukuthi kukhona abayofika bezenzisa benza sengathi lo nkulunkulu abakhuluma ngaye uye lo esikhuluma ngaye, kodwa besebenzisa amandla asemanzini, besebenzisa amandla aseyintabeni. Bayofika thina esihamba othandweni, thina esifundiswe uthando lukaKristu, thina esiyifundayo imibhalo siyobabona. Uma sesibabonile siqhelelane nabo, singazimbandakanyi nabo. Bazalwane, iyodwa indlela esiyokwazi ukuthi uNkulunkulu uthini kuthina ngayo. Akusikhona ngamazwi akhulunywa ngumuntu ethi uNkulunkulu uthi kimi ngitshela ukuthi. Uma uNkulunkulu efuna ukukhuluma nathi, uyokhuluma nathi ngezwi lakhe. Yingakho thina kufanele sijule sizinze ezweni lakhe ukuze ngesikhathi silifunde iBhayibheli sizomuzwa ekhuluma nathi. Singalifundi iBhayibheli leso sikhashana ngoba sisuke sifuna mhlawumbe to prove a point to somebody, kodwa sikwenze kube ngumkhuba omuhle ukuthi silifunde izwi ubusuku nemini. Uthi amahubo athi laphana kumahubo 1, ubusisiwe lo umuntu ozindla ngezwi lakhe ubusuku nemini. Uthi unjengembali etshaliwe ngasemanzini ethelayo izithelo. Akukho ukuthi bazalwane singathela izithelo singalifundi izwi. Asikwazi ukuthi simthande lo nkulunkulu esithi siyamkhonza singalifundi izwi. Asikwazi ukuthi siyalane ngothando singalifundi izwi. Bazalwane, ake sifunde izwi ukuze sizokwazi ukuthi siqhelelane nalabo noma sizimbandakanye nalabo abakhuluma elinye ivangeli okungelona thina leli esafundiswa lona. Namhlanje ngiyakhuleka egameni likaJesu Kristu ukuthi uNkulunkulu umusana, uNkulunkulu othando asabele isipho sokukhuthala nokukhuthalela ukufundiswa lakhe, ukuze noma sihlangana noKristu bamanga sizokwazi ukubabona siqhelelane nabo. Asizozimbandakanya-ke bazalwane nalaba abethuka izwi likaKristu nabakhohlisa abantu ngalo, kodwa siyozinza sizindle ngezwi likaNkulunkulu ukuze sizokwazi ukuthi lolu thando likaKristu alubonisa kuthina ukuthi asifele esiphambanweni, sikwazi ukuthi silabelane nabanye. uNkulunkulu wothando, uNkulunkulu umusa abe nani ubusuku nemini ize ibuye inkosi uJesu. Amen. Babona amandla siyabonga. Musa nothando lwakho olisembathile njalo njalo, engathi inkosi yomusa ungaba nathi ngayo uJesu Kristu waseNazaretha, obonga manje kuze kube phakade. Amen.